Imvula enamandla eqale ngezithuba zehora lesithupha namuhla ekuseni ishiye umonakalo endaweni yaseMlaza. Kucekeleke phansi imizi, kwakukuleka nemigwaqo. Abantu abahlanu baphuthunyiswe esibhedlela ngenxa yokulimala kabi ngesikhathi kucekeleka phansi imizi yabo. Beku-20-6 ngilele lapho linetha kakhulu, so ngizwe njengomsindo nje, nami ngezwa ngodonga lubhidlika. Omakhelwane lapho-ke bephuma bethi baye emsebenzini nabo balimala, kodwa ubaba umakhelwane wami khona omunye olimale kakhulu. Kumanje nje anginalutho, akukho engikudlile, kumanje yonke into yami ilost. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni uthi zikhona izinhlelo zokulekelela labo abakhahlanyezwe isimo sezulu esibi. Bekhona imvula zagugula mozobheka la ukuthi bekunomhlabathi oluzi, kwathatha isombululo, izindlu zakhiwa, kwagcina kwakhiwa ama-G-locks ayezolekelela ukuthi-ke i-retaining wall ukuze ingalimali ezinye izindlu. Kugcina kwenzekile-ke namhlanje bakhona ba-affected, sithe sobalekelela bathi bazokwazi ukuthi balale ekhaya namhlanje. Ithimba lethu lizobabhekela mase siyakwazi ukuthi basuse sibathole indawo ezikahle. uDuma uthi bakhathazekile ngezindawo ezinobungozi abanye abantu abahlala kuzo. Kodwa siyafuna kiTheku lwalungisa ama-bylaws. Once sathi siyazivala izindlu eziseLamontville ka-Ward 74, asifisi futhi nakhona siphinde sibuye sekuthiwa khona umuntu onendlu kodwa futhi usephinde wabuya uzokuhlala. So fanele ama-bylaws awo bawasebenzise kahle ngoba iy'ndawo bakhe kuzona uma zinobungozi ngeke sabuyele emuva. Sasifuna khona sitoke siphume sizothatha abantu sebelimele ngenxa yokuthi-ke bahlala endaweni bengenandawo yokuhlala. Izangoma zezulu zexwayise ngesigaba sesine semvula enamandla ezoqhubeka kuze kube kusasa ezingxenyeni ezithile zesifundazwe.